One ngiphethe uMabaso lapho wami game yafana khubona kanjani? Ya igame ibe mnandi kakhulu ngendlela bengicabanga ngayo. iSundowns sina 7 game in the row sifika la ekhaya singaphumi bese kuyihistory leyo. Ukuphuma kwethu ngodraw kube mnandi kakhulu. Abafana abadlalile kube naleyo mistake naleyo. Umfana wenza imistake wakhonsiza igoli saba nomsindo kwaba nabanye bathi akakhishi umfana ayisiphathanga kahle wize center line safuna ukulwa lapha ecenter madoda labantu kumele sibakhuthaze mabangakhuthazwa yithi bokhuthazwa ubani mase sithi isandla sikazi ukuthini ya safuna ukulwa kwaba namisunderstanding encane lapha ecenter line. Okay sayilungisa umfana before 5 minutes wabuya wakora sesiphinda siyajabula thina besithi yini yona lento le. So mawubhekile mfethu that goal ayikorile uplifta kangakanani uCameron Danson? Lela goal angilibonanga wazi ngendlela elikore ngayo ne mina sengibone inet inyakaza and sonke siyibonanga lisithatha isikhathi ukuthi igoli sesibone ngomfana abagijima bayo celebrate kuphi ekhona lapha sithi umusa igoli asiphakameni nathi sajabula. Alright, ngiyabonga mfethu. So looking at today's results mawubhekile ayibeka phi Orlando Pirates compared to Premiership? Hayi le league singayithatha into ekumele sifocus kuyo ucoach wethu ne singamblameni mara lento ayenzayo ima ngaba ikhona inkinga enayo nombatha abalungiswa ngoba lapha bekudingeka umuntu azoshuta ngaphandle. Lo muntu ukhombisile ukuthi ulahle umbonile uDatson uvele wamtesta kude la yobhoboza inet malelo ukuthi sifuna ukungena sibangene bengeke score bekumele sidlale le bhola esidlale nale team bathi la iLimpopo le team beyihlele emuva sayibhoboza sikude sayiwina igame nalena kube kunabantu abafana njengombatha ngiyatshela besophuma nayo win. Thank you. So, so looking at ama-subs ka-coach in the second half, what impacts did they have? Wabona lapha makashintshwa police angimblame indlela yakhe. Abo coach abashintshi ngokufana. Wa police bengamelanga amkhipha. Wazi mina bengicabanga ukuthi uzokhipha abani. Lapha bekumele adonse uMuremi. Bese akakhathele uMuremi. Ya akadonse uMuremi aye kwa police. Ngoba umuntu bekaphethe wa police. Umdonselana umuntu abahluphayo. Let's hope how much it does ilungisa in the next time. So what would your message be to our fans for Orlando Pirates in closing? Ngithanda ukubonga ama-fans Orlando Pirates ngendlela ayiphathe ngayo. Thina singama-fans ePirates asilwa sisalwe siphuma ngesigubhu yabona namanje sidrawile 1-1 lento isichaze kakhulu with the support of Orlando Pirates and namhlanje wonke ama-supporter nala asemakhoneni wonke besihlangene center line bekumnandi siphume ngesigubhu sijabulelani le draw kodwa lena ngeke baphume but ngendlela abayibadlala ngayo angeke babuye esigodini hayi angeke noma ngathi 1 put uyabona ne angisibajwayele ukuthi sibashanga amaqanda ulibonile iqanda namhlanje lapha akuzange kube neqanda sibashaye ngeke kancane sizophumelela. Mr. Mabaso ngiyabonga mfethu. Bafethu, this is PSL Pulse. Please don't forget to like, subscribe and share. Danko.